So isihloko sami njengoba ngishilo ukuthi libaleke ngani iphasika? Liyini iphasika? Amen. Ozobathi sephasikeni. Hallelujah. Amen. Hey belimnandi iphasika. Hallelujah. Ngiyabonga abazalwane. Matthew chapter 26 verse 17 kuphela kwamanje. Kwathi ngosuku lokuqala lwesinkwa esingenamvubelo abafundi baya kuJesu bathi, uthanda ukuba sikulungisele kuphi ukuba udle iphasika na? Kwakuyini? Suku lokuqala lwani? Lesinkwa la festival, right? Lesinkwa njani? Esingenamvubelo. Oh, okay. Kwakuyiphasika lela kabantwana. Angithi? Yeah, kwakuyiphasika. So nabo babeye ephasikeni njengoba nathi size ephasikeni. Angithi? So kanti iphasika liyena uJesu na? Ngoba phela noJesu waye kuphi? Ephasikeni nabafundi bakhe, angithi? Babe ku celebration yani? Yephasika. Hallelujah. So thina sithi siyephasikeni. NoJesu futhi uya kuphi? Uyephasikeni. Kanti liyini iphasika? Hallelujah. Iphasika ke bazalwane, lelo uJesu ayekulona. Kwakuyiphasika lama Israelites. Hallelujah. Labantwana bakwani? Baka-Israyeli. Bakwenze njani baze babe nephasika? Kwakhona isikhathi lapho baba zigqila zikaFaro eAfrika lapha ya eGibhithe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngithe kuphi? eAfrika kuphi? Asingathi Egypt ngoba Egypt vele kubonakala ukuthi indawo ephesha kwelwandle. Hallelujah. Hayi ivangeli lenu, ivangeli labelungu. Nikhonza uMlungu. Hayibo. Sikhonza uMlungu thina. Hallelujah. Asikhonza ivangeli laphesheya thina. Hallelujah. Hallelujah. uJesu wathi bayo uJoseph noJoseph noMaria bebaleka. Babalekela kuphi? Ekhathe kulembe. Balokhumulayo. Hayi Bethlehem baya ngoba seyobelethe Bethlehem. Kodwa wabuya wabalekela kuphi? eGibhithe ngithi. eGibhithe liyathandwa. And mobheka imap neGibhithe. eGibhithe iphela lise-Afrika. Phakathi eAfrika. Hallelujah. Hallelujah. IBhayibheli ngelinye ilanga likhuluma ngendoda yaseTopiya eyayidlula ngendlela yacela ukushunyayezwa nokubhabhadiswa ngithi. ITopiya kanti likuphi bazalwane? Lise-Afrika. Elumakhelane nobani? NoGibhithe. Hallelujah. Manje ke ngelinye ilanga uIsrayeli wabeba nendlala ezweni lakubo wabaleka la kuphi? eGibhithe. Ngoba iGibhithe lalicebile, linonile, linayo yonke into ongasuyicabanga. Ayingempela uma usucabanga usubhekisisa kahle. Liphi izwe noma icontinent ecebile lenothile njengeAfrika? Like ngiyeza yodwa nje. Kulaba ababhosa ngiyambona uRussia, ngiyambona uChina, ngiyambona uAmerica. Labo bantu laba bacebile, abanalutho. Baqhoma ngathi la eAfrika. Ngoba bekhona ngegolide namagolide thina sirisi namagolide. Bakhona amagolide abawantshontsha la kuthina kuphi? eAfrika. That's why ngithi unganika uvumo uSathane akukhohlise. You are very important. You are very important. IBhayibheli leli ngaphandle kweAfrika ngaba likho relevant. Ukuthi nje kwaba khona isikhathi la oClever bacabanga ukuthi no, asenze story sika Moses waba yini umlungu njengoba simazi nje.
asenze uFaro ocindezela uMoses abe yini umlungu kodwa umuntu uyabheka eGibhithe abekho abelungu. Alright, angipolitiki ngitshela izwi yilo lelo laphele ngilazi. Hallelujah, hallelujah. Sibaleke ukuze iphasika kube lakho nami kumele ngikhulume ngendlela engikhuluma ngayo njengamanje. Kumele ngichazele ukuthi iGibhithe is not Egypt. Yabona lila eAfrika. Hallelujah. Bahlukumezeka for over 400 years. 400 years. Kwase kuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu wabazwela wenza iqhinga kwazalwa uMose. Hallelujah. Wathi besezela uMose uNkulunkulu futhi wenza iqhinga ukuthi uMose angabi nengqondo efana neyama-Israyeli. Ngoba umuntu ogqilazekile akakwazi ukukhulula omunye umuntu ogqilazekile. Ngeke ngizamkhulula. Wamthatha uNkulunkulu uMoses wamfaka ngala sigodlweni. Futhi wangamfaka nje esigodlweni ngoba nje yenye izingane zala ekhaya. Cha. Wamfaka esigodlweni waba yiprince yaseGibhithe. Ngoba phela uNkulunkulu singene yazi. Wathi kadumeza waba yiprince yaseGibhithe. Wahamba izikole eziphezulu eGibhithe uMoses. Wafunda wonke umqondo wamaGibhithe. Indlela abacabanga ngayo, abadla ngayo, abakha ngayo amadolobha, abakha ngayo ingcebo, konke kwakukuphi kuMoses. Even indlela yokulwa nokuhlakani bakhona, umsayentisi bakhona, uNkulunkulu wamfuta kona. Uthe esemdala wasemkhumbuza uMoses ukuthi phela wena awusiwa lapho walapha ya. Wade uzala yizo lezi igqila lezi wena awusiwa la. Wafika nje ngesikebhe sebasket waxoshwa wathandeka sakwenza owethu. Hallelujah. Kancane kwamudla uMoses ukuthi mina ngisumGibhithe ngoMhebheru. Uyabona? Usuyabona useyawathanda manje amaHebheru asanefavor. Nawo waseyabona ukuthi wasithanda lokho yini? Njalo bekhona yena izinto zi-right. Asisebenzi kanzima. Uyabona? Kunefavor nyana makhona uMoses. Hallelujah. But in short, uNkulunkulu wenza iqhinga ukuthi uMoses akhuliswe uFaro njengenkosana esigodlweni sakaFaro. Ukuze bese kufika isikhathi ukuthi uMoses akhiphe abantwana bakaIsrayeli abakhiphe ephethe ulwazi nokuhlakani nesibindi nobuholi obuyibona bona. Should waya to the best of ama university emhlabeni uMoses. uMoses wayesifundiso esiqavile ekulungela ukuhola abantwana bakaIsrayeli. Akafikanga nje ngenduku wathi lwandle vuleka amanzi enza ukuthi what wafika la igcwele ephethe ini ubuhlakani. That's why uGenesis ubhalo ubani uMoses. That's why uExodus ebhalo ubani uMoses. Numbers uMoses. Leviticus uMoses. Hallelujah. Bengasuke nje umuntu nje abhale yonke le yanto engafundanga. Isifundiswa kuphela esikwazi ukubhala. Hallelujah. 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 Isifundiswa kuphela. uNkulunkulu wayeplanile konke lokho. uMoses ubaluleke kuthina namhlanje ngendlela emangalisayo. Uma eshadile ushabalala wa divorce. Kodwa hey umzalwana ka divorce kanjalo lethi ushabalala engazongiphaphela. uMoses wathi wakwenza incwadi ehlukanisa. Uyabona? Because uMoses wayebuye ebukhosini bamaGibhithe. Bilo ubeyazi in and out. Uye olehlulela abantu uye bebaxolele baphasisa bathini bathini. Because ubeyinkosana yasekhosini. Hallelujah. Hallelujah.
So kumele sizazi lezi kumele sithi siziqonde ukuthi kwenzeka kanjani lo waba umphathi kwenzeka kanjani ningathi nje ifavor umengcwele iglory anointing amafutha bazosidla izimali because ulwazi lethu lufishane. Haleluya. Kumele sazi lapho ukuhlakanipha bamngena khona. Kumele sazi lapho ama miracles namandla kaNkulunkulu angena khona. Amen. Haleluya. Haleluya. So wasefika isikhathi ke lapho uNkulunkulu ethi khona no sengikhathele uFaro Moses siphuma ngendlovu yangena manje bethi siphuma ngenkani manje la. So into azoyenza kuyena ngizovela ngimdabule inhliziyo ngimbulelele izibulo lakhe. Haleluya. Kodwa wahlakanipha uNkulunkulu wangabulala kaFaro kuphela. Wabulala wonke amazibulo aseGibhithe ukuze bonke abantu bakhale bazile. Uthi bakhuluma nabo nje ubona usizo. Ubuhlungu ukushonelwa inkosana. Haleluya. Indlalifa umuntu obuthembele kuyena insika yekhaya. Ubuhlungu. Haleluya. Wathi uNkulunkulu ke enzale isinkwa. Nesenze kanjena singabi njani ngilungweni ihlabe ngigcoba igazi ngoba ingelosi yokufa izonke njani izodlula. Uma ifika ingelosi yokufa mayibona igazi izokwenza njani. Wangalifaka lela gazi noma ngabe kuthiwa umHebheru leyo ngelosi izoyitshela umGibhithe hamba nawo. Haleluya. Haleluya. Wayesethi ke uNkulunkulu kuMoses ke leli langa engilikhulela ngalo eGibhithe oninyanga enkulunkulu eGibhithe kuzoba inyanga yokuqala onyakeni. Haleluya. Uthi nje isikhathi sasokufuna manje befike ekhaya eExodus. Amen. Shuthi ngamagama ukukhululwa kwabo bekuyini bona uJanuwari. Haleluya. Haleluya. Ngibuza unkosikazi uthi unkosikazi engathi siyadlalwa la. Why kanti thina iPhasika lingoMarch nangoApril ngoba phela kuthiwa iPhasika it's the first month of the year. So ngamagama makuthiwa kuhamba ngapho ngabe iPhasika ngoJanuwari ngithi. Bathi hayi phela ngithi arotho amaRoma. Roman Empire yasiphela ikhalenda. NamaChina nekhalenda lawo. NamaNdiya nekhalenda that's why ngoSeptember October bahlukanisa unyaka bona. Bashaya ucricket kube mnandi. Thina sithuhlonisa ngoDecember 2031 year 1 Roman Empire le. Hallelujah. Hallelujah. So kusukela lelo langa lelo bazalwane kwase kuba khona iPhasika. Amen. Sahamba saya kuphi ePhasikeni. Amen. And iPhasika beyizinsuku ezingaki eziyisikhombisa. Amen. Usuku lokuqala belibalekile ileli uJesu akhuluma ngalo nabafundi ukuthi kumele kuyohleshula isinkwa. Amen. Kube futhi usuku lokugcina lalo iPhasika liphela khona. Amen. Now ngiyayithanda ke manje indaba le. Kwenzeka kanjani iPhasika libe ngokufa nokuvuka kaJesu? It's because uJesu ngePhasika ila akhetha khona noma uNkulunkulu akhetha khona ukwenza istatement nokufaka istamp. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Angithi lokuqala bekugcila baseGibhithe. Yeah. uNkulunkulu belokhu enegrudge nenhliziyo nobani noSathane. Bekulokhu nalempeku nje ephakathi kwaNkulunkulu noSathane. Njalo besikhuluma uSathane bazalwane, yazi uSathane nje lapha kwami noma sekuwena kodwa uSathane nje uSathane. Yazi uSathane. Hallelujah. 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 Leyo mpi leyo yaqala uGenesis. Ngiyathi mina mfundisi ukuba uAdam azange alithathe lesa sithelo uEva. Yazi ukuthi nabo uEva waxolela. Ngabe nalento esikuyona sikho kuyona. Ngabe kwaphela kanjalo. Hayi wena, ayihliwe leyo. Phele kanjalo.
But inkinga isekutheni umuntu wayenobudlelwano noNkulunkulu wakubani? Adam. That's why sikhuthaza sithi let is not about ukwazi kakhulu. Yabona into engizaziyo, ungangazazi ungangena ugijima ezulwini, flying colors. Ayibalekanga ukuthi uzazi. Ziyangisiza nje mina ukuthi ngibe grounded. Yabona? I-research engizenzele yona. Ukuthi ngizi-empowerishe ngibe ngane ngibe-empowerishe. But ungazazi you are still fine. Uyangena ezulwini shwi. Hallelujah. Ingakho sithi ibani nobudlelwano nomoya ongcwele. Make umoya ongcwele your friend. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Into eyaqasula uNkulunkulu ngo-Adam ukuthi abekhulumile kwathi yabona kaAdam konke okwakho jabula ezumathana kodwa yabona lapha yena wavuma Adam athi hallelujah. Now the very same person uthi hayo mfazi ongiphele othengile the stage lokho akubalekile ukuthi why uzidlile ubani utheni okubalekile ukuthi mina ngathini. Umama ekhaya ushiya ama instruction bengibuya ke emsebenzini ngicela nyamabhodwe abe right nibekele irice mina ngizobuya ngizokwenza ishare ufike ingane ziyadlala ingcolile umfike endlini amabhodwe asasenjobe njalo akubalekile ukuthi ubani wathini kwathini yabalekile ukuthi mina ngitheni kuwena. Hallelujah. So indaba enkulu yabalapha as a result uNkulunkulu wahlukana nomuntu that day. Ifavor kaNkulunkulu nesibusiso kaNkulunkulu sasuka kumuntu. Amen. Kwamele ukuthi umuntu ahambe njani ayozimela. Ingakho ke sesishumela ngomnikelo namhlanje because right after that umuntu njalo uma evunile ubefike enze i-altari ashise uloko kuyisipho kuyena uNkulunkulu. Impepho le inyuke iye kuNkulunkulu abonge ukuthi ungenzela ifavor wanisa imvula ungenzela ifavor imfuyo zama yifaka. You understand? Angatshela automatis lapha ya bathe bezoba right bavele baba ne-infection angiphoxanga kanje. Hallelujah. Bathi ukuba mhlawumbe zange bebe ne-infection mhlawumbe angonikela ngabo ngithi awunkosi ngiyabonga ngo-automatis. Hallelujah. Hallelujah. That's why bengihola ngithi inkosi ngalo 10% awukubone lesontweni administration ukuthi ihamba kanjani. Hallelujah. Ngalo mnikelo we Thanksgiving akuphesha lapha nalapha ya lihambe ini ivangeli because ngiyarealize ukuthi ngaphandle kwefavor kaNkulunkulu ngabe emsebenzini akungihambeli kahle. Baningi abafunayo la msebenzi baningi. Aqasha umuntu umlungu ngelanga le Pitori eSubaru. Ngikasho umnikazi weSubaru. Umanager useyatshela ukuthiwa nangushabalala a very good salesman. Sebenza ngaphansi kwakho. Kanti uSiguluva lo unomuntu amfunayo ukuthi azosebenza lapha. Akathukuthelanga kanje. Kanti one day uzohamba lo umphathi athi ngeMozambique holiday. Uthe ehambile wangibiza wathi manje waqamba banga ku-CV. Mina CV ngiqamba manga ya ngibafonele labantu lento isho la azikho. Ngithi sengikhathazeka zaka ngisebenza uzongitshela nge-CV. Uvela lapho wena. Uthi ngikwasenza into wami. Hamba ngithi hayi vele ngizohamba. Kumnandi ukuhola ngisekhaya. Hallelujah. Waqathi ngiyadlala. Bamfonele sisimeke kwathiwa woza. Wafika. Kwathiwa yakhuluma shabalala ngathi hayi lona wenza 1 2 3. Kwathiwa okay. Kwathiwa khuluma indaba yakho ayenziwa le. Ufuna ngishabalala ngathi ufuna uhola 6 months ngola. Malini ngishabalala ngabatshela bathiwa uthini ndoda? Yamole. Futhi yakuzama ngishabalala ngathi ngicane ndaba yakizini. But hayi ngizokhokha. Hallelujah. Hallelujah. But that's why sesinikela namhlanje. It's because we are grateful, we are thankful. Hallelujah. For what the Lord has done. Yayizwa into ngishoyo. Asinikele nje ngoba umfuzi bathi umsefuna hamba eMercedes Benz. Noma umsefuna ukukhulisa umuntu wakhe akusimali yakhe. Icontroller ikomiti. Hallelujah.
abafundi baba amapostoli akaze aba u17 or something wathi uBarnabas uThuko kuJoseph wathi uBarnabas ne wadecide ukuthi no nkosikazi asidayisa umhlaba wethu ngoba siyabona ukuthi isidingo enkonzweni sikhulu sathe le mali sinikeze kuphi umapostoli bayidistribute accordingly nabanye bathi hayi nathi savolunteer so dayisa umhlaba siletha kuphi la enkonzweni kwakunekomiti elalimanage wonke lo mafunds nababa qili bashona khona lapho but the point is size sinikele nje ingoba leya favor kaNkulunkulu yaseEden yayingasekho phakathi kwethu so siyazincangela siyazimusela uNkulunkulu sibheke kuna inyanga ezayo umnandi namhlanje nakusasa kube mnandi haleluya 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 kwahamba kwaba khona uNoah uNkulunkulu wathi le generation ingdina kakhulu wathi kodwa uNoah nomndeni wakhe I will grant them in favor haleluya uNkulunkulu wababulala bonke ngamanzi kodwa waseyavawa ukuthi akasaphinda mbulala umuntu ngendlela mbulale ngayo akhe ngoba uNkulunkulu ayezama wayezama ukusetha istandard ayesibekile idini wayezama ukubuyisana nobani nomuntu akakwazi uNkulunkulu ukuhlala noSathane akakwazi ukuhlala la kunamakhosi khona amabili one moment uzama indlela zakho zokushopha ziyamfeyila hawu Nkosi bangase nje ukubona this time hawu Nkosi ngizoba right akakwazi ukuphila kuma double standards ade sanazela abantu namhlanje abafuna ukunqama ukushintsha impilo zabo aphume yabe ngaphandle athi wemngani ngithole umunye umuntu onamandla udayisa abanye amafutha njazi ukuthi kawali izinto zibe right akhohle ukuthi ubela etshela uNkulunkulu ukuthi namhlanje phakama Jesu haleluya akakwazi uNkulunkulu ukusebenza ngama-double standards you need to choose ukuthi he is my king or what hallelujah so that's what uJesu was facing la kuleli phasika one hijacker wathi leli liyosekhila isikolo Sathane this is between God and who and Satan and la iwundlu kuzoba yimini uqobo njengendodana yokuqala kabani kaNkulunkulu angithi eqaleni bekwenzafana uthi this time elami igazi shapha uSathane amen haleluya haleluya yakhumula umthandazo entabeni wathi kuba le nkomishi ingadlula let it pass kodwa ngoba yakhe intando ayifezeke he had to settle the score that's why bathi it is finished hallelujah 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 leli phasika elika Jesu leli sikulona namhlanje kwake lokubuyisela umuntu noNkulunkulu oh yes usibuyisela back kwi state sase-Eden hallelujah lapho yonke into yokuthebelele nje yonke into i-right amen athi umunye but why sasela why sahlupheka why kusawukuthi hallelujah yeah. It's because thina sisakwi-phase yokumemezela hallelujah uthi uJesu kwenzeni lokhu hallelujah yeah. Simemezela ubukhosi not democracy not MK or ANC or DA simemezela ini ubukhosi because that's enye inkinga zethu leyo bazalwane thina sishumayela ivangeli uBramaphosa sishumayela uDonald Trump hallelujah kanti kufanele sishumayele ivangeli sishumayele ngesystem yobukhosi of course ayikho idemocracy ebukhosini uNkulunkulu wayithanda amakhosi because uma izwe lithi left uNkulunkulu bengabheki thina
ubebheka inkosi ehleli kuphi esihlalweni udila nenkosi uSawuli wabheda uNkulunkulu wadila nobani noSawuli uDavid emona uNkulunkulu udila nobani noDavid but namhlanje ngicabanga ukuthi uNkulunkulu udila nobani makhona into erongo South Africa yakadile noRamaphosa dila nawe haleluya okushanga umlilo okushanga amanzi akushanga evunguvungu uzwe kuthiwa kwaZulu-Natali ama-double story awile because imvula zibhidizile haleluya why me imina engivotile ngithi every 5 years ngishintsha ubukhosi baRamaphosa baZuma babe-DA babe-GNU bani imina haleluya but uJesu uthi ngila ngizokwakha ini ubukhosi kaNkulunkulu uthi uJesu baba ungangibheki ushabalala unonini bheka mina ungangibheki ushabalala bheka igazi lami imina lo ngakunqobela uSathane asibala sasidina uSathane imina ngasinqoba so ushabalala ona bheka mina ngoba ushabalala ucashe negazi lami hallelujah hallelujah that's why sikuyiphasika elulumhlobo esikulona namhlanje hallelujah hallelujah nabo abafundisi hayi ngazala hayi that's why sila namhlanje hallelujah sizomemezela ezweni ukuthi uJesu wasifela ukuze mina nawe sikhululeke olakeni kaNkulunkulu amen uSathane akayona inkinga la umuntu obenenkinga bekuNkulunkulu ubethukuthele lela gazi lamwasha uthi umshumayelekazi ade la phambili akekho umzali ongaphika ingane yakhe that's why uJesu athi uNkulunkulu wami ungishiyelani na because uleka laNkulunkulu obelukhona at that moment in time belukhulu kakhulu wase uJesu wamkhumbuza ukuthi hey ungakwateli labantu ungabathukutheleli labantu bathethelela bakwazi abakwenzayo those 7 words kwekuJesu siphambalweni efila ulaka likaBaba wakhe elibambatha ethulisa athi baba ngiyazi uthukuthele ngiyazi ufuna ukubabulala manje labantu ngiyazi ufuna ukuqeda ngapha baba phela nami kusho ukuthi ngimubi phela ngoba ngila ngenxa yami usuyangishiya amen haleluya usuyangishiya uthi umshumayeli akekho umzali ongalahli ingane yakhe ingane yakho uyibhele ejele wazi kahle ukuthi yenzile lento ethi uyenzile ifike ingane kasisi wakho izoreporta ithi ushabalala ungirengulile naku umntanami naku umlingile wena wenzeni ubuqola iphenti wangagqokanga ntozani yenza ukuthi hallelujah yes that's what you do to these kids usubulawa kuba umzali ihlazo lengane yakhe ihlazo lakho kuzothiwe ngikhulise kanjani lengane yonke uyabona ngicabanga zonke lezi zinto lezi hallelujah no Jesu knew elapha esiphambanweni yathi no ubaba ukwate kakhulu manje dabonga ngisho nini namakhethini sesimasontweni sekunyakaza umhlaba sekumnyama hayi ukwatile thukuthela hallelujah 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 ngaleyo ndlela uJesu wayithatha ispotlight lapha uFaro loMoses wasusa wasifundisa kuyena iphasika kwaphela ukuthi sibonge loIsrael ukuthi waphuma eGibhithe sesibongela thina ukuthi uSathane uhluliwe
ngegazi likaJesu. Hallelujah. Namhlanje ngumZulu, ngumSwazi, ngumpedi ngiyabalwa nami namaHibhini. Ngiyabalwa namaJuda. Ngoba ngavuma ukuthi uJesu yini? Uyinkosi. Hallelujah. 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 That's why sinephasika namhlanje. That's why sisenkonzweni yephasika, because si celebrate ukukhulula ulaka kaNkulunkulu ngoSathane. Wonke lama visitation ade nawo noJobe. Umbonile uJobe inceku yami. Hawu, akathi umvikele umnikeze yonke into. Kanti akumele yini bosindise ube nengcebo? Hayi kahleni. Ngeke ngiphela. Kumele ngitshontshe, ngibulale. Hayi. Hallelujah. Hallelujah. We deserve izinto ezinhle. We deserve a good life. We deserve healthy marriages. Abantwana bonke abafundi nje baphase baye ema-university babe right. Hallelujah. Singalokhu khona kunjalo ekukholweni, yes, noma sigqoka amaningi nje sophikelela. Hallelujah. No, we deserve izinto ezi-right. Hallelujah. Hallelujah. Sengiyanqamulela ngoba ufoko lokho usushayile. Ushayile before ngokusukuleza. Hallelujah. Mina ngikusiza njengoba ukuthi angiqhubeke nje iyangihlisa kumnandi. Hallelujah. Kodwa sengishaya amagqaba ntshintshi. Ukuthi the reason why you la celebrate Pasika is not because uMoses ukhipha uIsrael. It's because uJesu waseklishe igrudge kaNkulunkulu noSathane. Uthi uSathane did really God say? Etshela uEve, akatshela uAdam, etshela uEve. Ngoba uyazi ukuthi betshela kwenza uAdam abantu wena. Izwi lithi wena ungaphansi kwami. Konke kula ungaphansi kwami. Uyabona? Kodwa betshela uEva, Eva kayizwanga leyo nto. Akatshelwanga ukuthi yonke lento ingaphansi kwakhe. Utshela ukuthi umsizi. Uyabona? And umsizi uyalingana nawe ngoba la niyalekelelana ukumanage lento, uyabona? So mase fika ngapha uthi hey, ngidlile mina lento angizange ngenzeke lutho nawe idla. Uyabona? Bevele ngiyenzeke lutho uEva edlile. It was okay. It was okay. Yabona bengithi mina ngiyakhona. Ngibe right. Manje unkosikazi wami enza izinto ngathi zokuhlazo phakathi. Uyazi ukuthi nina nisazoqhubeka nizenkonzweni. Noma umfundisi onishabalale ngase enomfazi ohluphayo. Yeah. But immediately ngikala ngisupport umfazi wami, ngihlupha nomfazi wami. Wehe, yabona? Indaba isekutheni. Kwasuke kwafike kuAdam. UAdam wami ezwini Nkosi yami. Ngabe leli uJesu ayiseklisha siteko besingekho. Amen. So manje ngivala. Sekusele kancane. Bekezela, sekusele kancane. Yabona kusizakala. Sekusele kancane. uNkulunkulu uzoyiphethula futhi. Lithi ngekhathi zokugcina kuyoba nema-earthquakes, kuzoba nevumvu, kube ne-weather, kuthi kube nezimpi. Manje basabisana ngama-nuclear bomb nani. Ngihlale ngibuza unkosikazi wami ukuthi hayibo, nizwile ukuthi iRussia ilwa ne-Ukraine, ne-America isabisa iRussia, manje ne-China ithi izoma neRussia. Hey, labantu laba abanama-nuclear bomb, phela ibhombe eyodwa isibulala sonke la eThekwini. And ayivikelwa le nto eyona isibhalo. Umoya omubi nje onechemical. So sishona ke mekunje. Are we prepared for such a war? Ikadokugcina. One day uyaphothula yonke into. Baso afike uJesu azolanda kuma angabakhe. Hallelujah. Basukuthi laba bafa besindisiwe bavuswe kabusha. Hallelujah. Ishumela kwenye TV bathi Dumisa TV yenkulunkulu TV. Ilonto ifika. One of the first abangena khona. Manje ishumela ukuthi umoya engcwele ubani. Kodwa besiphela ingqondo yami ukuthi umoya engcwele ubani. Ngithi mina umoya engcwele uyena ozoba magnet phakathi kwaJesu nathi emhlabeni.
uma uJesu emile lapha emafini umoya ongcwele uzobe ubuyela kuphi kuJesu kodwa uzobe ubuyela nobani nami. That's why kuthiwa abanye bayohlwitha sithi uphi. It's because unomangcwele abanamangcwele yabona abanye bese la uJesu befuna ezimnandi yabona abanye bese la ngempela hard-hearted bafuna uJehova. Hallelujah. Lobunzima bevangeli bala. Hallelujah. Ngithi uma ingcwele uba imagnet ubuyela kuJesu. That's why Jesus said I don't do anything. Uma nyakaza nokunyakaza uma ingcwele ngakafiki. Bahlala abafundi. I'm sure somebody write the picture, somebody. Hey, you just jahile. Hey, somebody. Bahlala until uma ingcwele afike. Hlala. Wafika ngempela uma ingcwele. Hallelujah. Saphuma sashuma ivangeli. That's why ngasabi manje ngoba ngihamba noma ingcwele. Ngime phambi kwenu namhlanje ngoba ngihamba lobani noma ingcwele. Uma ngisola usola bani? Uma ingcwele. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Noma sefika uJesu uzobethi uma ingcwele buya ke manje. Basethi ngibuye ngedwa ubuya ngiphathele labo ozongena nabo kuphi umbuso wezulu. Hallelujah. Hallelujah. That's why sila sekusele kancane. Sekusele kancane. Hallelujah. Ngombola kuthanda ngiyosisa. Sazoqhubana ephasika abe nani. Bosi moyele laba bantwana bakho. Abathanda uGenesis elide. Wabapha izithelo ezinhle. Wabapha konke. Wathi abakunakekele ngoba konke kungokwabo. Wathi noma isitha Jehova sesifikile sizonixabanisa phakathi kwabo. Waphokophela kodwa wenza imizamo ukuthi ubuyelane nabantwana bakho. Sibonga ngempela yakho yazelwa bayodwa uJesu Kristu. Eyama esikhaleni yathi izoyimela lempi kuze kube sekugcineni. Eyathi yosithwala lesiphambano kuze kube sekugcineni. Namhlanje ngisindisiwe. Namhlanje usindisiwe. Namhlanje sigcwele intokozo yokwazana nawe ngokubizwa ngabantwana bakho ngenxa yakhe. Manje mangcwele sibabe nesandla ngasidedeni. Ihola seliyashaya. Isikhathi sesesongwa. Asithi basifike lesikhathi singasayi. Sihambe nayo umoya ongcwele. Siyokuhlangabeza emafini. Siyabonga leJehova qhubeka uhambe kanye nathi. Sibonga nangethuba elihle kangaka usiphelo ukuthi sihlangane sabantwana bakho. Sikhuthazane sinikezane amandla. Siyazi emakhaya akukho right. Abanye bayagula, short izimali, abanye abakwazi ukuya esikoleni ngenxa yezathu ezithile nezithize. Kodwa sesibonga nje ukuthi wena ukhona. Konke esikhala ngakho uyakwazi. Angeke uzisiyekelele. Qhubeka nathi ke Jehova. Qhubeka nathi ke moya ongcwele. In Jesus name. Amen and amen. Amen. Sabah. Go.